Umnyango wezempilo eLimpopo uthuthukilisekile ngemikhankaso yokufundisa ngegciwane icorona emgceleni eBaybridge eMusina. Lokhu kuvele ekhathi umnyango uvakashele kulo mgcele kanye nasenxanxatheleni yezitolo enkulu eLimpopo iChina Mall. Lona ngomngcele omatasa kakhulu kuleli. Izinkulungwane zabantu zidlula kuwona nsuku zonke. Ukubheduka kwegciwane icorona kudale ingebhe ebantwini abavamise ukudlula lapha. Kepha ke abanye bazwakala sebeqashisekile ngalo. Some of the owners here were sharing with me that when somebody comes back from China, they also quarantine that person, despite the fact that the person would have been screened. But I was saying to them, let's work together with them. If they can suspect any fever, someone difficult in breathing, the CEO of the hospital is here. I've got doctors here. Let them report to our clinic. We'll prioritize them to our hospital. Njengoba kubikwe ukuthi uyedwa umuntu okusolwa ukuthi unaleli gciwane eLimpopo, lokho kusho ukuthi nalelizwe aliphephile kulolu bhubhane lwesifo. We're not feeling safe anymore because we just heard the main place that is getting through is by the border, and we just heard of it or it's dangerous. But after all, we haven't seen anyone affected. But hey, it's scary. uRamathuba uthi umnyango wakhe uzohlinzeka izikhulu ngezinsiza kusebenza ezanele ukugwema ukutheleleka ngaleli gciwane.